Singitshele something ngalomuntu wakho wena manje. Yabo Amahle wena kwayizolo lokhu ubede sendlini yami Amahle ulale kumina. Angithi namuzwa umuntu wenza njani? Angithi namuzwa umuntu wenza njani? Ngithi namuzwa umuntu wenza njani? Bese ungazongisukela wena, yazi? Wesifundo. Ungazongisukela. Wesifundo. Ya kufanele ingabonani lokishini, yazi? Ingabonani lokishini. Uyezwa ayibuzongenzani? Hayi uzobona. Uzongenzani? Hayi uzobona. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubuna uBlack Fekhona Lombukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Madlezulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba ubhuti wami hlela eceleni kwami, kuyacaca lokho ukuthi kusho khona lento entsha ayinothisayo ngomuntu wakhe engamphathi kahle ingakho ela ifisa ukuthi alandelele khona ezokhona ukuthola izimpendulo lezi ayidingayo kodwa ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? Yebo sisi unjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Imake manje ubuya kuphi ngokuhlala? Mina ngubhuti osuka la emachobeni igama ngosifundo esimongwasha abantu. Oh okay. Emachobeni ngazi eBhamshela mase kuba ila eNanda ngaselindelani. Ya ngikhoniphela ke na. Oh la eNanda. All right. So ukhulele khona noma mhlawumbe indawo nje ofike kuyona manje? Mina emachobeni mhlawumbe ngafika ngo-2015. Awukade ubuya kuphi? Ngakade ngisuka ekhona endaweni yaseNanda eMadiko kodwa. Oh okay. Yeah. So ngicela uzwele sihlale phezu kodaba ungichazele kabanzi umuntu wakho nahlangana kuphi kwakuyinini hlangana kanjani and yini yachaza ngaye uzuthatha isikhathi sakho sonke nesineke wahamba umkhulumisa. Mina ke umuntu wami kahle kahle Amahle igama lakhe. Ngaqala ukumazi safunda e-primary grade 7. Okay. Ngisanda kufika nje khona emachobeni I think ku-2017 ya ngene grade 7. Oh okay. Because no years manje ngiqedile. Mengamazi Amahle sakuthanda mhlawumbe naye after a year ngimshela. Yabo ngimlwela nje Amahle. Sathandana sasaqeda last year na. So into yami naye beqinile nje e-right. Angazi kodwa manje sekule cup. Ama parents mhlambe abazi ngani noba u2 esedini lakho nelakhe noma mhlambe bekuyinto nje ephelela kunina? Cha umuntu obewazi mina uma ekhaya. Okay, esedini lakhe ama parents akhe abekwazi wena? Cha bona bebengangazi abanqamama. Okay. So Amahle umuntu kanjani mhlambe? Amahle intokazi nje enhle seswami ngeke ngigoqe and futhi umkahle uyiphethe kahle ukuthi nje kunezinto engixwayayo ngayo lezi insuku. Okay, yini le usolayo? Wenzalani? Sebuya ngishayana ngama-late replies manje kodwa bewumuntu nje sithi mesikhuluma kwifoni yabo esheshe ngiphendule manje kodwa nje manje sengishintshela nje isidalo. Mhlambe ubone ngazuthi khona la busy khona kwenye indawo. Into engike ngayibona mina seswami khona isithombe esipostile bese gateway nge-birthday yamngani wami cabanga. Birthday kamngani wakho? Yena wapost isithombe. Wapost isithombe kodwa asokudla wafaka isticker emva kwalokho. Ubefaka isticker ashuthi angani noma wayefihla isandla yini. Kodwa khona into ayifihla. Isticker. Emva kwalokho ngibabona sebebuya ngekhathi zantambama because angithi kuba kwalomjida wami kunemoto. Ukwadriver ubhuti wakhe bona behleli passenger seat bobabili ngemuva. So uke wabuza umngani wakho ukuthi mfethu ngakubona manje nomuntu owazi ukuthi ngithandana naye ngoba uyazi vele ukuthi uthandana noMahle. Uyaphika inkinga ukuthi uyaphika. Yeah. But uyanazi ukuthi niyathandana. Uyazi. Mhlawumbe uke wabuza ubhuti wakho omdala? Ubhuti wami omdala mina ngisho ukuthi uhlala khona ngale eMadika ngoba ngale ekhaya ngingekho. No lo wayeshayela. Lo wayeshayela. Ubhuti wakhe umngani wakho. Ubhuti wakhe mengimbuza nawo ngitshela ukuthi hayi bamnika ulift mhlawumbe besoyiduzana ngoba nami yabo wayesengigoqa indlela yakhe. Hayibo. Okay. So ke mhlawumbe uke waba nesineke sokuqala phansi nje uchaza ukuthi ngike ngabona i-status sakho ngibona isithombe futhi ngibonile ukuthi wawufaka i-sticker shothi khona lento ayifihla kodwa ke angikho right ngalokho and ngakubona kade uhamba ngemoto yasekhabo bhuti umngani wakho so uke waba nesineke wena hayi ukuthi umbuzo ukuthi ukwenzileni ukuthi but ukhulume samuntu osuneshow ukuthi vele ukwenzile kodwa
uzama umchazela ukuthi angiyithandanga-ke lento yenzile. Cha, naye mengimbuza ngitshela same thing engayitshelwa ubhuti walo mngani wami lo mdala ukuthi nje cha banikeze ulift bayesuka esitolo eza ngasekhaya. Manje pho isitick usifakeleni ufihleni. Ile nto engixaka akangiphenduli naye ngayo. Yena-ke umngani wakho umuntu kanjani? Mhlambe akeve umuntu onolaka mengase kuthiwa uyambuza lento mhlambe akuphakamisela umoya aze afise nokubamba nje ngezandla. Ngeke ngisho ukuthi umuntu onolaka because uyena vele umuntu obecela kumina ukuthi abo angifike nabantu mina sihambe siyophila. Okay, kulungile. So njengoba sinikeze inamba yakhe sike sizama ukuxhumana naye simtholile ukhona njengamanje so angazi noma ngambiza yini. Hayi inkinga sesami ngamlana. All right. Sinamukela futhi kuhlelo sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke asimane sithi sizoyithola impendulo eziningi ubhuti longibhalelile ayibhekile because khona lento angayithandisisi muva nje ngomuntu wakhe njengobuhlelo lwethu umfunani umuntu wami. So ke siyathemba ukuthi sengeke siziphoxeke singatholi iqiniso. So asike simuze ubhuti ingabe uzozizela iqiniso na. Sawubona kanjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami ubhuti wabasibonga. Ngokangikwazi. Ngwazi? Yebo. Hawu. Ngwazi kuphi? ePortshepstone. Emakhaya ami kusePortshepstone. Okay, khona okay angi-advertise cela nje siphume lapho kodwa nje ila emngeni inama products okuhlanza umzimba. Uyazi? Yebo ngiyazi. Yasekhaya shothi. Hayi lutho angikwazi. Omunye nje. Yebo. Oh okay. Ubhuti yamazi? Yebo umngani wami ngiyamazi. Nisenesikhathi singana nobungani bethu? Cha ngithi iminyaka isidlulile ku5 manje sisazana sinaye. Okay, niyathembana? Yebo sathembana. Okay, ukuba intombazane to enye intombazane bengizokubuza ukuthi uyamthanda na kuye kube nzima ukubuza izinsizwa zona. So angazi fangithi umkhonzile. Angimkhonze kakhulu umngani wami. Angeke umenzele izinto angeke azayi understand. Uyazi naye ngeke ngize ngikwenze lokho. Oh all right. Njengoba ula kulolu hlelo sicela ukuthi ujoyine kuzingesimanga sokuthi khona lento ange understand muva nje ngawe noAmahle uperson wakhe. So ngiyacela umuphi isikhathi sakho umlalelisise kahle ukuthi kanti why ubiziwe la. Yebo ayinkinga. Ngicela ukukhulumisana naye. So right lapho samukela. Moja bathini ba? Kokuqala nje mfethu ngiyeza mfethu kuthiwa uphumile noAmahle nekhethwe ngebirthday yakho mhla 9 November. Sure. Mfethu ngazi noma lokho kuyiqiniso because wafaka istick emva lokho mengimbuza lokho ephika ngoba ngase ngibona ngasekhaya sendlula ngemoto nobhuti wakhe angithi. Wathi nimnike ulift lapho ku stop. Ngabe iqiniso yini? Iqiniso lelo baba. Awu kanjani bafo kukhona abantu abasho ukuthi bayabona niphuma negizwe. Hayi, igitho yangihamba ngani Ngabe simsunge isilima mfethu. Msunge isilima kasithetheza samukelo mfethu. Hayi bese ngithembe kanjani nganami? Ngithembe kanjani nganami mfethu? Uyangilwisa yini? Yazi bafo bese angithandi ukulisa kodwa manje uyazi Amahle bese ngamthanda. Yabo uyazi singamthanda Amahle mina mfethu. Ufunani kahle? Bese unathi siphamdana mfethu yazi nomuntu mfethu yazi singithanda kanjani Amahle mfethu. Ya bese ngilimaza bese into yenza mina mfethu samukelo mfethu. Ufunani mina? Mfethu nenzana noAmahle nini noAmahle? Hawu. Wamahle umuntu wakho bafunge amazwi uyazi nje ngihle makusuke ngipholile. noAmahle. Asilutho noAmahle mfethu. Bese ubuka nomuntu ngenza isilima namanje mfethu hawu bese ngicela ukuthi bese uqondise izinto ngwazi yabo. Sure bafo. Ngoba manje ngithanda isilokho esixabana uyazi ukuthi umngane nami omkhulu. Sure. Mfethu nini noAmahle? Mfethu. Amahle ngilutho naye. Angazi ufuna ngithini. Uyazi nje wena mangisuke ngiholile mfethu ngihamba nawe mfethu ngikutshela ngisihlanisa abantu uhlanisa abantu sihambe siyophuza mfethu sidlile. Ushithi usucwasela wona lokho ukuthi mfethu ngizokukhipha imali eningi vele mina ngohlamba. Ngicwaliselani bafo? Hawu vele izinto zenzayo nje lezo nakwamkhipha uAmahle naye lo ekhethweni. Wangibona. Bayasho ukuthi banibona nje abantu. Hayibo. Ubalo wasibona. Ubalo wasibona. Ngeke ngichaza abantu abaningi ukuthi banibona. Uba wasibona. Awalibona usamukelo. Samukelo umuphi? Usamukelo umngane umabizo wakho. Hayi bungazongibhedela wena. Hawu mfethu buka ke umuntu mfethu angisukela yabona nje bafisa yabona. Hayibo. Efethu chaza ngasusa le machubeni ngilethela ngesentenge. Sifunda. Ubro wami uyakwazi lokho angithi? Ngiyakwazi lokho. Manje pho ngakubhekela kanjani phansi bafo? Bese nakho nje lokho ukwenzile nje samukelo. Ukwenzile lokho mhla 9 November isikhathi kwibirthday yakho ungekho ngithe lokushini. Washiya sengasama out. Awindaba ngalolu la ngasibiza ukuthi asiphele phezulu. Njoba hlezi siphele. Hey bafo. Ngephethe yakho awunobani uba? Ngakahambela ubhuti wami ibirthday yami.
noba u2 kuphela. Yebo. Yini mhlambe edala ukuthi ungababizi njengabantu athi ujwayele uthi ababe nawe nabo bahlanganisa abantu nihambe nonke nibe umnandini. Yindaba ngosuku lakho lokuzalwa ungabi nabo ngicabanga ukuthi usuku lu-special wena lo njengabangani bakho. Yebo lu special ingakho kufanele be special kakhulu usuku lami lolu suku nje. Ukuthi uhambe noAmahle. Hawu Mfethu yakuvuma lokho. Yakuvuma lokho mfethu hayi umama mfethu mambelani. Uyakuvuma lokho mfethu. Uhamba naye mbe? Amahle uyazi lo. Akazini nawazi uZamahle ngilala naye. Hawu mfethu ubani-ke bafethu kodwa Nkosi yami bafethu azini. Mfethu mthathu Amahle yazi. Mthathu Amahle njami yazi. Hayibo. Umlethele lapho uma uthi ngimthathe futhi Amahle. Yazini ngoba ngiyabona lento njami izoqeda umngani bethu. Phela umthathu Amahle mfethu ngiyahamba. Buka. Yini manje? Kushaya manje phela mina. Hayi mfethu ukuthi uphume emakhaya mina mfethu mina ngisuke elokishini mina ngiyawushaya 7 yazi. Ukugwaza manje mina. Awunalutho usihlamba uyakwazi lokho wena ngithi. Usihlamba. Awunalutho. Awunalutho lokho mfethu. Ngibusa ngawe. Awusihlama wena. Akulungile bra yazi. Akulungile. Ingane yakho singitshela something ngalomuntu wakho wena manje. Yabo Amahle wena kwayizolo lokhu bede sendlini yami Amahle ulale kumina. Angithi namuzwa umuntu wenza njani? Angithi namuzwa umuntu wenza njani? Ngithi namuzwa. Uyalwa yini? Ngithi namuzwa umuntu wenza njani? Bese ungazongisukela wena yazi. Wesifundo. Ungazongisukela. Wesifundo. Kufanele ingabonani lokishini yazi. Ingabonani lokishini. Uyezwa ayibuzongenzani? Hayi uzobona. Uzongenzani? Hayi uzobona. Baba. Hayi uzobona. Baba. Yini? Baba. Uyangazi mina. Ngiyakwazi wena indaba sangena ngikusabi wena. Ungikwazi ukuthi ungikwazi mina ukwazi. Sorry but wawazi usinikeze sithi nje ukuthola kancane sinayilo. Baba. Mfethu. Baba. Bhuti ngicela usinithuba. Ngicela usinithuba. Ngeke wena ngeke ngisuke ngisebenzisa imali engaka mina kuwena intombi yakho uzongitshela ukuthi ngenze lutho. Mfethu wena awukahle kancane wena yazi. Imali engaka? Imali engaka? Utshena phana uyohlangana elokishini yazi. Uzowenzani? Uzobona. Ngeke ngiye kakhulu ngicela ukuhamba la ekhaya futhi ngiyabonga kakhulu yazi siswami. Kulungile. Yebo. Manje ufaka isandla sakho ephokothweni kungeve nakho ukuthi usiza umngani wakho. Ubusifanga ngesimanga sokuthi ubheke uAmahle. Yebo. Amahle muhle kakhulu Amahle. Muhle kakhulu nje. Kufanele nikwenze phansi kwakho lento noAmahle. Azi sekunonyaka nje manje. Yebo mfethu ncoma intombi zabantu mfethu hayibo mfethu. Baba. Ngokuthi wakhanda ibrand nje ayahamba phambi kwami usuzuve intombi zabantu baba. Baba. Mnandi Amahle uyazi. Bulo mfethu. Hayi bulo mfethu sazokukhangisa kakhulu. Ukhangisa kakhulu mfethu awemawe. Amahle lefika kumina. Ezongibalisela ngawe. Kuthiwa wena wenzi kahle. Wena uzongibhedela wena. Mchitha. Awuningi imali. Uzwa? Uthi ushodisa kuphi? Empedeni uthi uyabheda lo. Ezwani phela. Uthi uyabheda lo. Kanti ke mina nemali ngiyamnika. Wena uconcisa la ngiconcisela khona mina. Ezwani phela uzenze nje nomuntu lo. Ngina umuntu. Mfethu. And Amahle uyazi ukuthi unomuntu. Uyakwazi lokho. Akanankinga nalokho. Akanankinga nalokho ngoba azi nje ukuthi umuntu wakhe nangu la. Siyazwana futhi uyakwazi lokho. Sozoqhubeka thena noAmahle. Amahle mina ngimshaya phansi nje hami. Qhubeke naye nomuntu wakho mfethu usishaya isithemba kunendaba yazo. Kodwa engikwazi yena ucincisela la ngicincisela khona mfethu. Sacane ngishiye kamnandi bubhuti bami. Sizohamba nje kahle. Ngiyimiyeke Amahle mina. Ngiyimiyeke. What about the friendship yini? Friendship yethu. Uzobuya kumina lo. Uzobuya. Wey baba. Uyazi nje wena uthi awunalo bakhona wena. Alright sobona mfethu mina lapha siyazi ngephantena ndlela yami lokishini. Dlelani. Ushaya amagceke. Hayi inkingi. Ushaya amagceke. Ngikunika imali wena uyazi wena. Intombi yakho nginika imali. Ngoba ilukile manje ilukuba. Hayi inkingi. Ilukuba ngoba ilukile manje intombi yakho. Hayi inkingi ngayazi. Ilukuba. Angazi phela imali ngazi usithola kubo. Siyakhisimusi manje uzobona uzobigqoke kanjani obethengelwe yimina. Wena yewuzungekele wena. Ngeke ucathona uzoyekela ubungani wami wena. Umngani wami wena. Mama sizobuya ngalokho intombi yami. Ngeke uzubuye yini? Ngeke ngibuye program khulileka yazi. Phela siqhubeka nesebenzi sibakile nginendaba. Alright so. Ushaya unyawo phansi ukuthi uzobuya kanjani? Uzobuya. Usazobuyela kuyena? Cha lutho sesibaba. Isifundo uyazi nje isiplaneni mina nawe. Mfethu ukuthi besiplaneni ukuthi ngathi ungitshela ukuthi mina ngokhisimusi intombi yami izobiqhokisa wena. Ngifuna ukuthi wazi. Ngihamba nobani mina. Futhi ngifuna ukuthi umiyekele. Yabona sesayishintsha lento le. Uyamiyekela Amahle uthandana nami manje. Mfethu izwani nje mfethu angcono bese sami mfethu umfanele Amahle simuzwe uthini. Cela sifonisa.
Hello, Sawubona kunjani? ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Amahle lo? Yebo, amahle. Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Nginikeziwe inamba yakho. Omunye wabantu engicabanga ukuthi uyabazi. Ukuhlelo la sithi khona umfunani umuntu wami. Okay. So, ama-guest wami awu-2 kodwa kahle kahle ungibhalelile uyedwa. Usifundo igama lakhe. Ukhona umuntu oseduze naye kakhulu Sifundo? Khona. Uhlekelani pho? Kanti uyini nawe lo muntu olikujabulisa nje igama lakhe? Umuntu Oh, okay, uphesini wakho. yeah. Niphathana kanjani? Hamba kanjani njengamanje? Mhlawumbe ngabe khona into omenzela yona noma yena akwenzela yona ongayi-understand? Indaba cha ayikho. Oh, ni right. Right. Okay, uyamazi ubhuti azwana naye uSamkelo? Hello? Hello, uyangizwa? Uqompende. Khona ubhuti oseduze kakhulu engathi nje umngani kaSifundo oSamkelo, uyamazi? Yebo, ngiyamazi. Okay, mhlambe ikhona into ohlanganisa naye, mhlambe ubungani noma mhlambe uphesini wakho omusha. Kwenzakalani phakathi kwakho naye? Akwenzeki lutho. Hawu, Lutho as in lutho. Lutho. hawu. Mangase sibuyele emumva ngomhla ka-9 November ngenyanga edlulile. Bewukuphi? How? That is personal information. Yes, but ngiyakucela ukhulumisane nami. Bewukuphi? Ngilokhulumisana nawe. Bekade ngisey'ndaweni zami. Bowungekho noSamkelo? Cha. Hawu. Okay. Alright, no ngiyakuzwa. uSifundo ke njengoba ngibhalelile uyasole ngazuthi wena ninoSamkelo ninonke kwezothando. Yini menze sasho njalo isifundo? Ngiyakucela ukumnikeza iphone khona ezokhona ukuthi azikhulumele yena. Kodwa nje i-information onginikeze yona wena yenele. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukudlulisela iphone. Okay. Hello Amahle. Yes, Sifundo. Unjani mama? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami ngithi mina yini enihlanganisa noSamkelo ngoba phela mina nganibona nibuye eGateway ngomhla ka-9 nge-birthday yakhe. Ubungeke uzungibuze eceleni lento ongibuza yona Sifundo sengaze manje ungibuzela abantu. Cha, bengeke ngibuze eceleni. Ngangithi ngakubuza ekuqaleni nangiwaphika. Ngikucela ukuthi angisendaweni zami waye memela ulondile. Okay, it's fine ngihambe naye uSamkele. Hayi lokho-ke bengifuna ukubuza. Ngiyabonga sure first. Alright, kwenzakalani Sifundo ngendeni ongichazela Ucinga ifoni sisi wami sake kahle. Ngiyabonga kakhulu sisi ngesikhathi sakho. kwenzakalani understand ukuthi Ngicela ukubuye ngikufonele ngikuchazele. alright, no problem. Ngiyabonga. Hayibo. Why vele khetha ukuphuma ahambe? Akasafuni ukuqhubeka nendaba yethu. Yenu actually. Ayi, angimazi ke nami masehamba kanje ukuthi wenza njani. Kuzokwenzakala manhlangane eroundini futhi. Ngeke wenzale lutho. Awu nje ayikho Guarantee into sure. ayikho into esabayo. Hayi, Anovalela lutho. Okay. Ngicela ukuthi ngiphinde ngilandelele udaba lwenu. Ngicela nje kube khona part 2. Ngiyacela mase ukuthi ngiyakufonela ngifisa ukuthi uphinde ubuye uze la e-studio ngicela ukukuthola. Bye inkinga. Ngiyabonga kakhulu. Mbukela lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi sibamba la uhlelo ngoba kuningi akuhlangani. Akuhlangani futhi ke impela akuhlangani Nkosi yami. Kodwa ke part 2 uzoza kungesikhathi singana. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.